Oh my God! Okay, it's happening. What's happening? Huh? Look at this. You can't be sending me a picture of Miss South Africa on WhatsApp view once. Impundu, izinqa, amabele view once. Mina I don't send pictures like that. I mina sengamane sihlukane nginokuthi nje kisho uthi ibele. Thula. Thanhleke lento send view once man. Uthi umthemba umuntu wakho uvala ubuso. Kuyekhona futhi uview once ongenasidingo. Uthi mawungena senyogijima ke manje ngene endlini ke ngivale ke manje yonke into ngithi mina ya ngiyasetha ke manje ithuluzi sengiliphethe ngesandla. Umuntu ukusendela izikete ezimbili zakasheni ukubuza ukuthi athenge siphi. Yini ngempela usebenzisa view once la uzosenda amasi. Why ungisendela i-grocery list nge-view once? Enye into engiphetula umoya leyo. Bese kuba ile momoze noma ngisho umnikazi waye ngasekho endlini ayichani yanyanisa kodwa. Niyazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi umuntu ojola naye akathola uview once. Kanjani manje? Umuntu esemsebenzini nje. Sesontweni nathi uyavula ethi Look at this. Yemhlabeni kumnandi. Majonga. Eyangilele lana. Kunento lokho iveza ingquza la efasteleni bese yabaleka. Hey, kahle bo, hey. Ivale mfana.